Umdlali wasesiswini weKaizer Chiefs uThabo Cele usaveze okusha ngesimo sakhe ngemuva kokuphoqeleka ukuba aphume ngenxa yokulimala ngesikhathi iqembu lishaywa iGolden Arrows ngo-2-1 njengoba amakhosi elungiselela ukubhekana neTS Galaxy kweBetway Premiership. Ukuba khona kukaCele akuqinisekile. Lo mdlali wasesiswini ukhishwe ngesiwombe sesibili somdlalo eMoses Mabhida Stadium ngemuva kokuphatheka kabi. iChiefs ihlulekile ukulawula umdlalo kulandela ukuphuma kwakhe, kanti umqeqeshi uNasruddin Nabi unethemba lokuthi uzobuya njengoba iqembu lihlose ukuqoqa amaphuzu amathathu abalulekile uma selibhekene neGalaxy. Umdlalo olandelayo uzokuba seNew Peter Mokaba Stadium, uzodlalwa amaqembu amabili ehlukene ngaphansi kuka-Ednan Bekanovic. iGalaxy ikhuphukele endaweni yesine, yanqoba imidlalo eyisishiyagalolunye, yadlala ngokulingana eyisithupha, yahlulwa kathathu emidlalweni engu-18. Khona manjalo iChiefs kaNabi ithandazela umkhankaso ongaguquki, ihlulwe ka-10 emidlalweni engu-22 kanti yanqoba eyisikhombisa nokudlala ngokulingana kwemihlanu. Ngokukhuphuka kwengcindezi, ukusebenza okuqinile kuyadingeka ukuze bagcine amathemba abo okuqeda ku-top 8 ephila. iGalaxy izodlala ngaphandle kukaKhamohlelo Sebelebele osafaka amagoli amathathu nabasiza abathathu kule sizini. Lo mdlalo uneminyaka engu-22 ubudala, owashaya igoli elabawinisa bebhekene neMamelodi Sundowns ngoFebruwari, uzobonakala engekho eqenjini likaBekanovic.